Sanibonani, sanibonani, sanibonani emakhaya. Udokotela lo okhulumayo Lucifer. Asabi futhi asixolisi. Anginqeni futhi. Bakwethu. Ngifuna nje sixoxisane kulokhu. Sixoxe nje sikhulume. Musani ukuvuma. Musani ukuvuma angiyithandi lento eniyenzayo. Musani ukuvuma. Avumi ukudlala abantu. Ngisasho futhi namanje. Angisabi futhi angixolisi. Musani ukuvuma ukudlala abantu. Usilandile isigubhu wabizwa kwathiwa kuney'peshali kwasho kwacima vutha amalangabi wahamba. Uphetheni? Yini oyitholile la kade uye khona? Musani ukulandela ogesi, ngisasho futhi. Musani ukulandela ogesi. Lento ekuthiwa umuthi, lento ekuthiwa isiphiwo, uma ephiwa umuntu, ayihlali kogesi leya nto, ihlala kumuntu. Ungabheki ukuthi kwasha kwacima kwenzakaleni, uphila kanjani. Isiphiwo lento le. Yabo? Uhambile angithi. Ngiphikise phela kulokhu engikushoyo, uphikise mina. Uhambile angithi, wakhipha imali. Kwathiwa kuney'peshali, wafakwa iy'nhlanga. Utholeni kulokho? Yini okutholile? Yini eshintshile empilweni yakho? Vele ngiyathetha. Angiyithandi lento eniyenzayo ngoba niyahamba niyolanda nezigubhu, uhlezi nesigubhu manje endlini iyasebenza lento lena. Ngisho uyibamba lento uyizwe ukuthi hey lento ayiphili lento le, ifile lento lena. Khipha iy'ndodla zemali. Vele ngiyathetha. Angisabi futhi angixolisi ngalokho. Uma ukuthi umngani wakho lenyanga edlala ngawo, kulungile mtshene ukuthi sengishilo. Angisabi futhi angixolisi. Ayikho lento eniyenzayo lento lena, ayikho lento eniyenzayo. Uhlezi nesigubhu manje endlini, abanye bahlezi namabhodlela angasebenzi. Lento izovala nje inhlanhla yakho-ke nje ivaleke ukuthi ngqi. Bafowethu, yekani lento eniyenzayo. Yekeni, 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 ayikho lento leyo. Ulekhu ubambelela ugijimisa ugesi, ukhuluma kambi. Ngey'nyanga, eyi le nyanga angiyiboni kahle. Hey, hayi isencane lo mfana usemncane. Umncane, umdala kodwa umncane ngoba uhlezi nesigubhu endlini, lento yakho ayisebenzi lento lena. Thatha lento umnikeze umtshele hey mfowethu, thatha nayo into yakho ngoba ayisebenzi lento lena. Into engasebenzi ithule ithe du. Awukwazi ukuthi uthathe isigubhu noma uthathe lamabhodlela abanikeza wona noma uthathe inhlanga impilo iphinde ifane. Kuthule ukuthi du. Ayikho lento leni. Ayikho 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 ayikho. Futhi iyangicasula. Yabo? Iyangicasula ngeke ngize ngincenge futhi. Angisabi futhi angixolisi. Yami ingelozi ayiphili kanjalo. Umuntu akancengi umuntu. Lento eniyenzayo ayikho lento le. Yabo? Woza kuLucifer akwenzele. Woza kuLucifer akukhanyisele akwenzele izinto zakho. Ushiya indaba yokudlala. Yabo? So, ey. Bafowethu ngiphatha kambi lento eniyenzayo. Yabo? Abafowethu nabo laba abasebunyangeni. Yekani ukudlala ngabantu. Umuntu wethonga akusiyo wakho. Xhaphaza abantu. Yabo? Yekeni leyo nto leyo. Iyabheda futhi. Iyabheda nje kakhulu. Nangu omunye la uzosixhaphaza. Uthi yena eyi bafowethu anihlukane noNxamalala. Yabo? Hlukanani nje noZuma, likhe lilandelana noZuma. UZuma ubaba wethu. Hey futhi nasijwayeli kambi. Nasijwayeli kambi. Hlukanani noZuma. Ngale kwalokho sothakatha thina manje. Yabo? Hayi nasijwayeli kambi nini. Nasijwayeli kambi. UZuma hey nazosidelela nini. Yabo? Uma uZulu noma iKZN enihlula yiyekeni. Sobona senze njani thina siyakwazi ukuthi siqondise izinto ngomthetho sinenkosi izosenzela. Hayi indaba yini nini nisibhedela lana. Anihlwani noZuma. Sengishilo futhi angisabi futhi angixolisi ngalokho. Onenkinga mfethu akathatha intambo ayoyikhunga noma ihenke. Ngeke sizwe ngani nini. Ayosixhaphaza nini. Yabo asona ingane. Yabo asona ingane. Ngihlale ngishumayela ngisalwa futhi namanje angingadlalwa ngabantu. Abantu bahlakaniphe kakhulu abantu. Abantu ba intelligent abantu. Kufanele uma nibenzele izinto nibenzele izinto eziqondile bekwazi ukuthi abantu belungise amabhizinisi wabo belungise imisebenzi yabo. Azodlala ngabantu. Yabo. Ngicela ukuphuma-ke kulaba ngoba vele anibalulekile asinendaba futhi nani angisabi futhi angixolisi ngalokho. Hlukanani noZuma sengishilo. Sengikhulumile. Sinamakhosi azosiphatha amakhosi ethu. Hhayi indaba yenu nosixhaphaza lana nina nosidelele. Bafowethu wozani nizothatha nayo into okuphila kuyasetshenzwa la ekhaya. Yabo kuyasetshenzwa unikeza into yangempela ephilayo. Hhayi lento yokuthi nixhashazwe. Angifuni ukukhipha amagama abantu ngikhuluma amagama abantu. Hey kusasa futhi ngizowakhuluma uma beqhubeka nokwenza lokho. Musani ukuxhaphaza abantu nini. Angisabi futhi angixolisi. Yabo angisabi futhi angixolisi. And i-challenge enginipha yona manje ngifuna wonke umuntu athi angisabi angixolisi niposte yonke indawo yonke internet umtshene umuntu angisabi futhi angixolisi. Yabo angiyisoli futhi ngalokho. Siyabonga emakhaya.